Sanibonani ngani zakwethu. Ngani zakwethu, ngifuna nje-ke siqondise into encane la. Kune-view yokuthi amaZulu ay-tribalist. AmaZulu awabafuni abantu engibona bakwaZulu. AmaZulu i-order siyifundi phansi thina. I-order siyincela ebeleni, sikhula nayo, sikhule siyi-observe kwabadala abangaphambi kwethu. Inhlonipho sikhula nayo, siyayincela ebeleni, sifundiswa yona. Kodwa siyisizwe esingahlehli mawufuna impi. Siyakholelwa ukuthi iyodwa inhlamvu eyongibulala. Lezi ezinye zobe ukuthi zikujabulise ukuthi ungihlikize wangihlikiza ngesibhamu. Kodwa inhlamvu eyongibulala iyoba yinye. So-ke asikho isizathu, futhi-ke naye umbulali. Naye zikhona iy'nsizwa ezingaphezu kwakhe. Ayikho insizwa emiqikelele enkulu kunawo zonke iy'nsizwa emhlabeni. Zikhona nawe eziyokuthola. Siyakubona lokhu kwenzeka nasematekisini, embonini yamatekisi. Kushawa inkunzi ubungacabangi ukuthi khona ongasondela eduze kwayo. So siyisizwe kodwa futhi esikwaziyo ukuthi sihlale phansi makuthiwa bahlale phansi bambe umthetho ubambe. Sibonile uphakela umthakathi laphana elida amabutho bethi mebeka phansi imvubu bethi mana la zimi iy'nsizwa ngoba i-order sinayo. Kodwa into esingayifuni ukuthi usenze ilima. Asifuni ukwenziwa isilima size sibone. Asifuni ukuthi sidelelwe iy'nsizwa zakomunye umuzi. Mase ngibaleke ngangena ekhaya uyangiyeka ngoba la ekhaya ngofela khona. Angikusabi ukufa mase ngisekhaya. Le ngaphandle ngakusaba but mase ngikithi ngifela khona la ngoba that's my last defense. Inkulumo yami iyaphi kulokhu? Iye kutheni mhlawumbe umongameli ulwazi alwanele ulwazi analo ngesizwe samaZulu. Thina kwaZulu siyamqhubukusha umuntu wezalwa nathi uma ngabe ebheda. Sibona ukuthi lento i-argument yakhe lokhu eba ne-argument engayenzi sense, simqhubukusha. Kuke kwanesikhathi lapho ekuthiwe khona ungizwe umholi wamabhinca. KwaZulu samqhubukusha nje saphuma eceleni samasodo ngoba ubesifila ukuthi uyabheda. Esegijima nabantu bepolitiki samqhubukusha. Lapha kwaZulu umchunu uthe ebhekene ney'nkinga. Sibona ukuthi siyamaZulu engazi ukuthi udlala ngoGeneral Mkhwanazi. Sama noGeneral samchitha umchunu. Samqhubukusha sambeka le eceleni. KwaZulu kuyimanje kwake zabhekana ngeziqu zamehlo sekufika i-ANC. Kwabhekana inkatha ne-IFP ne-ANC ngeziqu zamehlo. Kunabantu namhlanje abangamzweli umntwana abangamthandi. Kodwa uwumZulu. Ngezinto ezenzeka befelwa imindeni yabo kulwa inkatha ne-ANC. So ngisho ukuthi lezo zinto lawo ma-episode wabiza ngani. So asifuni ukuthi umongameli akhiphe izwi lokuthi amaZulu a-tribal. Thina into masingayifuni wathi uFelix Hlophe thina amaZulu sikushaya kwi-aisle kwa-Pick n Pay uma ngabe usibhedlela kwa-Pick n Pay iquba sinalo. Kodwa futhi mawuthi malujo siyahlala phansi sigezelane, sine-process yokwenza lokho. Sigezelane, sixolelane, kuqhutshekwe futhi ungene sibuyele esithebeni kudliwe inyama. Asizona izitha ney'ngane kaMzilikazi, ingane zakithi lezi. Asizona izitha nabantu baseMalawi. Asizona izitha nabantu baseMozambique or yonke i-Afrika yonkana. Kodwa asikwazi ukuthi ukuvikela ukuthi singalukhuluma iqiniso ngezinto abazenzayo ezi-wrong. Asiyifuni indaba yokuthi bazothatha ubuzwe base-South Africa ngebhizinisi. Umuntu mefuna ukuba wase-South Africa akenze ngendlela. Asinayo inkinga yokuthi sivakashe nathi emazweni ase-Afrika. Siyafisa ukuvakasha e-Afrika siyobona o-Victoria Falls. Siyafisa ukuvakasha ko-Tanzania, ko-Dar es Salaam, sibone izwe lomdali ukuthi lingakanani. Kuyisifiso sethu lokho. But akusho ukuthi sekufuneka yonke i-Afrika ibuyize la ekhaya. Njengoba sikhona nje nginabafowethu abangilamayo abeze emva kwami. But akuchazi ukuthi bonke kufanele bazohlala kwami ukuze sipromote ukuthi singabafowethu siyazwana. Kufanele ahambe baye emizini yabo, bakhe imizi yabo, uphume umuzi ubaba ubike, uphume umuzi wakho ube yindoda ube umnumzana. Ngey'nsuku ey'thile ey'balulekile zomndeni sihlangane sonke. Yikho nje sikholelwa thina endlini yangenhla. Sihlangane sonke kwagogo siyolala phansi esikhumbeni, siyolala phansi ey'pontshini ngoba kunento ethi asihlangane sonke siwumndeni. Siyakholelwa kwi-unity. Kodwa akumelanga leyo unity yenzeke at the expense of one of us. Because angikwazi ukuthi take care of my brother's wife and children
just because ngifuna ukuprove ukuthi abafowethu. It's the same concept nase-Afrika. Masithi abahambe babuyele emazweni abo, futhi for that matter akudingi nokuthi kube khona amavisa uma beza South Africa. Funeka umuntu askene i-ID yakhe, kwaziwe ukuthi usukile ngale ungala. I-system yonke ye-Home Affairs, it's my wish ukuthi one day ibe integrated kube i-system yodwa. Uma ushaya i-ID yaseZimbabwe umbone ukuthi lo muntu waseZimbabwe. Asikho isidingo sokuthi ashaye i-ID yangala. Akabe waseZimbabwe permanent. Uma ufuna uze South Africa uscan i-ID, uma kune-job opportunity eshoyo ukuthi internationally, it's internationally. Kodwa nakhona kungenziwa ngalobugebengu bedemocracy, ngoba le democracy ne-constitution nama-politicians babulalizwe, bayasiqhatha basenza sibe ngazi ukuthi abantu abangezwani, engathi akuzona iy'ngane zomuntu. I-Afrika siyayidinga. Kunama-resources ala e-South Africa angekho eNigeria, kunama-resources aseZimbabwe angekho e-South Africa. So we need to integrate, we need to help one another to grow. We are not enemies, but akusho ukuthi asibuye sonke sizohlala la ekhaya. Siqhathwa ipolitiki, siqhathwa i-constitution le ngazi ukuthi izosukunyelwa nini. Siqhathwa abantu abahleli lapha eParliament. Kube kuya ngami ngabe umkhankaso kuyimanje usuka uye eParliament ukuthi sicela labantu abaseParliament lidissolve iParliament, ngoba njengamanje ixovene impi ngaphandle kwey'ndonga zeParliament. Abantu ekuyibona abayiphaka yilaba baseParliament, ibona abama-instigator yalempi eqhubeka njengamanje, ngoba ukuba umsebenzi wabo bayawenza ingaba sikho la. I-march to march ingaba ayizange ifomeke, idudulu ingaba ayizange ifomeke kuba iParliament liyaphila, iParliament liyagula, iParliament linochoko. That is why kufomeka wonke lama organization, because people are angry and they don't know where to go. Because uma uya lapha eParliament bonke bathengiwe, bakhokhelwe imali zokwenza izinto eziwrong. Umuntu uma efuna ukuba waseZimbabwe kwiParliament lase-South Africa, aka-aplayele kuba kwiParliament laseZimbabwe ayosebenza khona mebona imali ingcono eZimbabwe, alishiye leli, because iParliament lase-South Africa is not for sale. Isizwe samaZulu is not for sale. Uma kwenzeka iParliament lithengeka ngenxa yale constitution, thina kwaZulu, isizwe sakwaZulu is not for sale. Ngendlela ukuthi kufuneka kulungiswe nemithetho ukuthi ngoba njengoba sekunemali engaka nje, kupossible ukuthi nesilo kusasa singathenga, senze izinto ezi-anti-Zulus. Kufuneka kube nendlela ukuthi uma ngabe isilo sithengwa, kube nendlela ukuthi amakhosi athi step in ukuvikela isizwe namasiko kaZulu. Uma amakhosi akwaZulu ethengwa nesilo ngoba bayi-few bangathengeka, kube nendlela ukuthi kustephe in isizwe, kustephe in amabutho ukuvikela isizwe sikaZulu. So in a nutshell, kufuneka yonke lento ilungiswe ibhalwe phansi ukuze umuntu uma esesuswa angathi niyangizonda, ngoba asikuzondi, ngoba ayikho umuntu okufuneka enze izinto ezingaphezu kwemali ayisebenza ngey'khwepha zakhe. Ngoba once kwavunyelwa leyo nto ukuthi umuntu abe nama-assets ka-40 million ebehola 2 million eParliament, that's a beginning of fall. Once ama-ethics lawa apromothwa idemocracy nani engasalandelwa, funa kube nendlela yokudila naleyo nto ukuvikela ukuthi izwe lingafiki kwi-catastrophic event lapho kufa khona abantu bebulawa ukuthi i-institution ebekiwe ukuthi igade isebenze on behalf of the people is not doing its duties. Yikho ngithi mina ukube bekuya ngambe kuthiwa befuna futhi nje kubuyela kuleya nto yakwaZulu ukuthi udingiswe. Uma ngabe umuntu entshontsha imali kahulumeni sonke siyikhokha sikhala mey'nyembezi, imali yentela asiyikhokhi sijabule, iyasikhalisa ngoba kuningi esingakwenza ngayo. So si-connected kuhulumeni ngenxa yentela esiyikhokhayo. Ukube kuya ngami abe kuthiwa umuntu ontshontsha imali yesizwe adingiswe, ayohlala eDar es Salaam for 20 years, kube kwi-constitution yezwe lokho ukuthi uzodingiswa ngoba wenza ichilo elingafuneki. Asikwazi ukuba namadoda amabili ekuthiwa iwona rich, thina sonke sicela sizincela nkobe zawo. Ayifuneki leyo nto. Siyabonga Zulu, siyabonga ama-South Africa. Nkosi nibusise. We need each other. Africa is for all of us, but let's do things nge-order. Wonke umuntu ahlale ekhaya, sikhulise iminotho yamazwe asekhaya ukuze izwe lase South Africa likhule liye phambili, sikwazi ukutrade with one another, sikwazi ukuvakashelana. Akudingi ukuthi sonke sohlala la ekhaya. Sanibonani Babukeni. Nangu ubhuti exwayisa uhulumeni ngesizwe samaZulu ukuthi isizwe samaZulu isizwe esihambisana neqiniso. Ubesebeka-ke umzekeliso ukuthi nangesikhathi ungizwe ethi
uyinkosi yamabhinca engenzi kahle bamhlubuka. Nangesikhathi uSenzo Mchunu engaphathi kahle umnumzane uMkhwanazi, bamhlubuka uMchunu basaphotha uMkhwanazi ngoba bebona enza kahle futhi enza ngeqiniso. Isizwe samaZulu akusisona nje isizwe esinobandlululo ukuthi hhayi wena uwuliphi uhlanga noma ukuphi, kepha sona isizwe samaZulu sihambisana neqiniso futhi iqiniso siyalimela. Mbukeli, awukubuke nansi ividiyo-ke bese ukubeke nawo umbono ukuthi ubona kanjani ngale nkulumo yabhuti ekhuluma ngesizwe samaZulu ukuthi abantu amamele iqiniso abangajiki eqinisweni. Akuyi ngokuthi ubani wakuphi, long ukhuluma iqiniso nje bona bahlala eqinisweni. Ngizocela-ke sibonane kwelandelayo. Bye bye.